Angimekalele kuwo wonke umuntu obuka lo mbuso njengamanje. Sengizwa amakhomenti amaningi abantu bebuza ukuthi wathula mpembe. Kuthini ukuphawula kwakho mayelana nale nkulumo ekuyona etrendayo kangizwe ebhekene nabantu abathandana nobulili obufana nobaba. Angeke ngize ngithi abagay or ama-lesbian because understand ukuthi kuhluka kuphi kufana kuphi. Bafethu angiqale ngikusho lokhu. Mina ngiyahambisana noNgizwe ngoba mangilalela umuntu ngiye ngilalela i-key point yakhe ukuthi kahle kahle yini acomplaina ngayo ebese ngibuya ne-answer. Evidweni efaka uNgizwe engikuzwile ukuthi kuko konke akukhulumelayo ukhulumela ukuthi noma bengenza noma ngabe yini kodwa abamusa ukumisuse imvunulo yakwaZulu ekuyiyona esiyihloniphayo. Abantu abafana noNgizwe esingeke sisho ukuthi babekwe ngokusemthethweni kodwa abama-ambassador noma ama-influencer akwaZulu abagugumezela abantu ukuthi ngaso sonke isikhathi bayibone leyanto yobuntu nobuZulu ukuthi kuhlobene kangakanani nokuhloniphana nani nendlela yokukhuluma nendlela yokugqoka. Kufanele bekhulume ku-social media ngento efana naleyana. Isikakhulukazi njengoba sike sabona kutrenda ivideo yalabafethu labo ebekuyibona abashadayo nekuyiyona video esusa umsindo ngalendlela. Abantu ngiyabona ukuthi noma libhedukile izwe laba bathintekile isikakhulukazi abaphila abathandana nobulili obufana nobaba bakomplainela ukuthi bona uma ubalalela ayikho inkinga ekuthenini uNgizwe ukhulumela imvunulo. Bakomplainela ukuthi uNgizwe uthena uSomizi akaxoxa isizwe sakhe beha pack and go. Nalomgodo uSomizi yabo lo Somizi xoxa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa. Phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho. Asandingi la. Sizonqwasa bukhoma ke manje ke. Sizonqwasa bukhoma weyitabani, wezinja, wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu, nisukela ibutho lakwaZulu. Fuse gana itabani. Phindelani kwela kini. Right? Okuthi ke enkulumeni esifana naleyo singeke sithi kufanele uNgizwe axolise noma kunjani. Usengayixolisela ngokubona kwakhe. Kodwa njengoba sebeyithatha ngalendlela bekufanele yenesho ukuthi hayi ekulokhu ngiyaxolisa kodwa kulokhu angixolisi. Njengoba uma ulalela kahle kule video le ngiyothi hlangana Zulu, ngithi phelela Zulu, ngithi phelela Bhinqa. Siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana naneduze. Uchitheke ishebo. Angithi into yonke vele inehaba phakathi. Mangabe othi uyintombazana ufuna ukuba intombazana adlula amantombazana, othi umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana. Yonke le nto leyo yenuke isitabani ndini, mgodoyi, imsuni ezinja. Kusukela manje mina ngithi kini isitabani nje esisoke sithathe isinqumo sokuthi sivunule ngemvunulo sambe soqabalana nendoda sishade. Lo mcimbi siyobe sikuwo oyobukhona ngiyeziqiniseko sokuthi ngiyothi hlangana Zulu, ngithi phelela Zulu, ngithi phelela Bhinqa. Siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana naneduze. Sithi ukukhulumana nani phansi. Uchitheke ishebo ngoba selijwayela kabi manje. Sekufike ekugcineni bese nibekezelele welungele nigqoka lamaskini chain nizenzele ningenzele nigqoka lamamini skirt nani. We don't have a problem with that ngoba uhulumeni wathi asalamukela sanibukela inini ninkinga sanigamenxe nelebe nithinta umsamo wethu manje nithinta inkolo yethu manje nithinta umphefumulo wethu manje. Imvunulo yikho konke ngishilwane ezivunulwa ngazo zahlonzwa ngobukhulu ubuyoninco nobusikompilo ziyo yonke into okuthina iyona kuphela ifagugu kwaZulu esisele nalo. Ngikhuluma lapha ngikhulumela uZulu, ngikhulumela amaBhinqa. Kule video lekangizwe akakomplainela into eziningi. Uzwe yasho ukuthi abayogqoka imvunulo kaZulu kodwa ihlangana Zulu sixoxele nabeduze. Bafethu mhlambe ake siyilalele le video kangizwe yokuqala
ebese siphuma nephuzu esithi hayi kulokhu waye wrong ngaphandle kokuthi athi Somizi akathatha isizwe sakhe behambe kulokho ke cha totally wrong kodwa kuhambisana nokuthi ngalesikhathi usuku ucasukile nawe isuku ikhona le yanto ethi wazibani owenza leyo nto so kuyafana nokunje ake sithi kade kuphuzwa kwase kubheda abangani bakho bafike nawe thatha abangani bakho nihambe noma ngathi wabhedanga wena ubhede bona kodwa kuthiwa thatha abangani bakho nihambe lokho kusuke kushiwo umuntu mhlawumbe understand ukuthi bafike nobani noma ke ubazi ngobani labo bantu ake siyilalele le video ngani zakwethu siza ukuthi ngampela ikuphi la abhede khona ngaphandle kwale ethi Somizi thatha isizwe sakho nihambe nanoma umuntu mesecasukile ukhuluma nanoma kanjani indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Goluva ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina ke kwaZulu angazi ke le kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazi ke mhlawumbe noma lona into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo makuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa la kithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanjengoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wayesefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke siyivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho uphume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho la kwaZulu fuse gana itabani phindelani kwela kini uSomizi oqibutho la kuhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siwuZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu usithi Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngawo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani kuma nje umfana usiyemfana bethi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugole uwe emsuni wenja Somizi
ugonwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna pregnant bethu niyayitapela ezinye lapha lambe isineka lapha kodwa sinesiphofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyilo sikhathele yinina yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina ngithemba ukuthi uyayizwela mntana sekhaya ngokuzwa kwakho sengingacela ukuthi uphume nezwi ukuthi ngampela ungizwe ubhedephi ngaphandle nje ukuthi uthe mangabe ekhuluma wasefaka lawo magama okucwasa ke cha nami lapho ngiyalibonela uphutho kodwa nje ake sibheke bafethu into ngampela ekuyiyona esusa umsindo no understand abafethu ingakho kwesinye isikhathi izinto kufanele uyilalele ngendlebe kodwa uxube nomqondo ungalaleli ngendlebe uxube nokunye yabo mina nawe asihlangana lapha na comment section ungakhohlwa ukungifollow wenze sure ukuthi uyasubscribe uyalike uyakhomenta kuze njalo masifaka amavideo kanje kube wena oqala uthola i-notification. I thank you kwayisho lo Msweli ngiyabonga.